Njoba ngilapha enkantolo kulesikhathi samanje ngingathi imizwa yami ixubile ngezizathu so ukuthi lolu hambo esilihambayo selokhu kwaqala lusivusela imizwa yobuhlungu nemjunju ukukhumbula ukuthi njengoba silihamba nje kasiliqali nabantwana phambilini bayihambela inkambo ezinjengalezi ngesikhathi sesilo sasondini nangesikhathi sesilo sasosuthu kwehla kuze kufika kubhusha obukhali ngaleyo ndlela ke ikhona imjunju evukayo ngalokho. Okwesibili umuzwa oxubile ukuthi sisendaweni lapho isilo sasosuthu esahlonishwa khona ngokuba ngumongameli wengunaphakade mhla ubunjwa umbutho wesizwe. Lowo muzwa muhle uyajabulisa kakhulu. Omunye umuzwa ojabulisayo ukuthi njengoba silapha ecaleni lizothethwa nje kuyasijabulisa ngoba siyakholwa ukuthi ubuhle buzonqoba phezulu kobubi. Siyakholelwa ukuthi ke ukukhanya kuzokwehlula ubumnyama, kuzoshabalala ubumnyama osebulokhu busibekele isizwe kusukela kwaguqa umdlokombane. Ngaleyo ndlela ke ingakho ngithi ke imizwa ixubile kumelana nezicala. Mhlambe ukucacisa ukuthi nje ngakube leli cala lisho ukuthini nanekusasa nje likaZulu ngodaba lesihlalo ngakube likuphi ikusasa likaZulu nanokuthi icala lisho ukuthini ukucacisela ongaqondi ukuthi kungani indlunkulu enkantolo namhlanje. Leli cala lisho lukhulu kithi njengendlunkulu, hayi kithi njengendlunkulu kuphela, kuZulu wonkana nabo bonke abantu abakhona eNingizimu Afrika, ngoba siyakholelwa ukuthi lizokwenza kuba sifike esiphethweni sesimo sokudideka nesimo sokuhlale kubatshazwa insuku zonke. Lizoqeda umtengantenga kwesihlalo. Siyakholelwa futhi ukuthi nxa selithethiwe ladlula kwaphuma isinqumo, lokho kuzophoqa ukuthi indlunkulu ibumbane noZulu ulandela lowo ozobe ehlonzwe inkantolo. Nanokuthi ke futhi ke leli cala leli kukhona futhi esikubonayo kwenzeka ofuna ukuthi makukhuzwe kunqandwe okwenzakalayo ngaphandle kwenkantolo njengamanje nezinkulumo zabantwana ezinohlevane ezifuna ukusimisela emumva odlameni, ezifuna ukuthi zibukele phansi inqubo yomthethosisekelo nokulawulwa komthetho ezweni lethu ngokuthi befune ukuphehla abantu ukuthi nxa kuphuma isinqumo secala singabavuni bese kusuka udungunyane. Kufanele sikukhuzeke lokho ngoba kufuna ukuthi makulumbane nalokho esakubona kwenzeka ngesikhathi kuphanyiswa umntwana. Lokho ke esingathi ke kwaba ukuhlwetha isihlalo ngamandla ngoba yonke imigudu efanele yayingalandelwanga. Siyokhumbula ukuthi ngosuku lwenkonzo yesikhumbuzo sendlovukazi yakaKhangela sabona umntwana eseqhanyuka nawo naye sebemxhakile engakakhulekelwa. Nakho ke lokho kuluhlobo esingathi kwakuhlwetha isihlalo ngamandla, kusebenzisa amandla. Nangalokho kuyabakhulumayo bokuphehla abantu kufuna ukuthi makubheke lapho ulumbane nalokho. Ngaleyo ndlela ke lokho ke siyakunqanda, siyakhuza ukuthi ke kasinikeze inkantolo idlale indima yayo
bese ke silandela isinqumo lesi esiyophuma ekugcineni. Nabezitha omunye uzoyibuza-ke madoda ukuthi namanje nisaqhubeka niyiqeqebana kungani ningenalo ibutho noma seninebutho senibaningi ithini into lapho? Engifisa ukuveza lo mbuzo wakhe Qwabe ukuthi kusukela siqalile uhambo iNgonyama isithola ukwesekwa okukhulu cisho iningi leseka yona iNgonyama kulesikhathi samanje kasilona iqeqebane nxa ubona ke izibalo zabakhona lapha abaseka iNgonyama kusho khona nje ukuthi ke abaphumelelanga ngendaba yeindleko ezikhona ngaleyo ndlela ke inani lalabo noma isibalo salabo obabonayo belapha kakhombi ukuthi iNgonyama inokweseka okuncane kepha ke selokwathi inhlo okukhulu kakhulu kithi ngumongo wokwesekwa kweNgonyama kunalokho okubonakalayo ngamehlo kushuthi ke icontent nxa uyiqhathanisa neform okunye futhi okumqoka kithi ludaba lwezinga bunjalo uliqhathanisa nobuningi kushuthi ke umehluko phakathi kwequality nequantity okunye futhi okumqoka kithi lohlobo lokusebenzisa umqondo nokucabanga kushuthi i-superior logic nxa uyiqhathanisa nokwenza kwabanye esikubona ku-illogical ku-irrational lokho ke futhi sikubona kuphi sikubona lapho kuvela inkulumo engamampunge ezithi ukuhlangana noma ukuhlala noma ukuhlalela kwecala lokho kakuhlangene nodaba lwesihlalo amampunge lawo asophe ukudubisa isizwe okudinga ukuthi mawanqandwe kusemanje okunye futhi ukukhombisa ke i-superior logic yethu as opposed to irrational and illogical arguments ilokhu ukuthi kuthiwe umntwana indlulamethi ihlezi esihlalweni ngoba yahlonzwa indlovukazi isibesazi ukuthi okokuqala kakulona isikompilo lethu lelo kakukho emlandweni ukuthi sake saba nendlovukazi noma neNgonyama eyindlovukazi yizo zonke ke izinto lezo esithi ngazo okwethu ukucabanga nokwenza kucolile kucungekile kunokwenza kwabanye sikholwa ukuthi lolu hambo esilihambayo kasiqali ukulihamba salihamba endulo sisemasendeni okhokho bethu ngoba nxa uqhathanisa impi yasemaqonqo phakathi kwesilo sasemgungundlovu indunduma yasemgungundlovu lenkosi uMpande ayisewumntwana ngaleso sikhathi amehlo alabo ababebuka babeyitshena ukuthi ke inkosi uVezi noNyanda inkosi uMpande yiyo inkosi uDingane yiyo eyayizovelela empini yasemaqonqo ngezathu sokuthi phakathi kokunye ngasohlangothini layo kwakukhona abasebemkantsha ubomvu empini ababele ngisho nempi yabantwana yasendondakusuka ngo1856 kepha ngoba amakhosi ayesenqumile ukuthi nxa kuhlala isilo uMpande uZulu uyoqhubeka uye phambili ube namandla kwaba yona inkosi uMpande enqobayo ngaleyo ndlela ke ekunye okukhulu nokumqoka umbhidlango weNgonyama uZonda Magwala ozinze kuyo lukholela kwethu nokuyibophezisa our spiritual tenacity sizokhumbula futhi nalabo abafunda iBhayibheli nxa kukhulunywa ngempi kaGidiyoni lapha kubahluleli kukhulunywa ngayo kubahluleli 6 kuze kuyofika kubahluleli besishiyagalombili ukuthi impi kaGidiyoni yayibukeka encane nxa iqhathaniswa neyamaMidiyane impi kaGidiyoni
iqala baba izinkulungwane ezamashumi amathathu nambili 32,000 kepha uNkulunkulu abayalela ukuthi akayehlise izifike kwaba amakhulu amathathu beyobhekana nempi yamaMidiyane eyayibalwa ngaphezulu kwa135,000 ithi inkulungwane ezikhulu amashumi amathathu nanhlanu kepha lempi le encane ngoba yayembethe amandla kaNkulunkulu iyona eyanqobayo nathi siyakholelwa ukuthi kulesikhathi nakulempi impi yengonyama uzonda amagwala iyona eyembethwe ngomoya namandla kaMveli Qali iyona embethwe umoya namandla amakhosi nenyandezulu ngesihlalo ngaleyo ndlela siyakholwa ukuthi sizonqoba masithokoze.